Igama lami ngo-Amatula. Sizokwenza ukubhala nokusebenzisa kwama-inequalities 3. Lana bathi iqembu lomculo we-R&B lisanda kubuya ohambeni lwalo lwamadolobha amathathu lapho bebaculela khona izihlwele ezingaba ngu-120,000. Izihlwele ezingaba ngu-120,000 zabantu. Uma bebanezihlwele ezingu-45 eMesa nabanye abangu-33 eDenver, bangakhi abantu abaze kushow yabo noma abaze kumbukiso wabo wase-Las Vegas? Sifuna inani labantu abaze kumbukiso wase-Las Vegas. Ngakho-ke ukwenza izinto zibe lula sizosebenzisa u-L. U-L uzomela inani labantu base-Las Vegas leli silifunayo. Sizomhlanganisa nenani labantu baseMesa abangu-45,000. Siphinde sihlanganise nenani labantu baseDenver elingu-33,000. Bese lana bathe bangaba ngu-120,000. Manje asazi ukuthi inani lakhona linjani kahle kahle. Sizosebenzisa uphawu oluthi ngaphezu noma balingana no-120,000 abantu abebazile. Manje-ke ngoba sifuna inani leli lase-Las Vegas, esizokwenza sizohlanganisa u-45,000 no-33,000. Sizobhala u-L wethu inani sihlanganise 45,000 hlanganisa no-33,000 sokunikeza yena 78,000. Bese sifaka uphawu lwethu oluthi ngaphezu noma kulingana no-120,000. Manje-ke sifuna ukusala nalo L. Sifuna inani lase-Las Vegas. Uthola inani lase-Las Vegas sizo-divide nhlanga zombili ngo-78 ngo-78,000 nangapha sidivide ngo-78,000. Bese ngapha kuzosusana sisale no L lo esimfunayo, lo sifuna inani lakhe kahle kahle nophawu lwethu elithi likhulu noma kulingana. Bese lana 120,000 divide by minus 78,000. Yena-ke uzosinikeza inani elingu uzosinikeza u-42,000. Leli yilona-ke inani labantu ababezile ku-show noma ababezile e-Las Vegas. Ungakhohlwa ukuvakashela u-ClickMaths uthole ezinye izibonelo. Uqhubeke njalo practice. Thank you.